kingdom, the power and the glory forever and for thine is thy kingdom, the power and the glory forever and Amen, amen, amen. Amen, amen, singena ngendumiso, singena ngokuphakamisa uJesu, singena Yesu kumnikeza udumo oyinkosi yamakhosi, yena ongenasiqalo ongenasiphelo, akekho ofana naye. Sesingenileke, sesikhona egameni lenkosi yethu uJesu. Yes, nginibingelela namhlanje ngalelizwi elilapha ya Isaiah 41 verse 10. Lithi khona, yes, do not fear anything, for I am with you. Lithi, do not be afraid, for I am your God. I will strengthen you. Be assured, I will help you. I will certainly take hold of you with my righteous right hand, a hand of justice, of power, of victory, of salvation. Oh my God, this morning, yes, we are seeing, yes, He is strengthening us that we must not fear
is in times like this, in times of coronavirus, do not fear anything, because uNkulunkulu uthi, for I am with you. Ah, my God, ngiyabingelela lapho egameni lenkosi Jesu wazamuntu Jesu lapho ngizocela ukuthi ngasekugcineni nenze njengabanye abangizwa usho uthi ubhale nje noma ubhala ku Facebook noma ubhala ku WhatsApp noma ubhala ku Twitter uMlazi Christian Center noma ubhala uMlazi Christian Center YouTube leqinisweni ngizocela ukuthi please ni like so jabula kakhulu ukuze sibone ukuthi besinani inkosi manibusise and then ngicela ukuthi ke ngasekugcineni wenze nje uthi #glorify Jesus. Amen. And then okwesibili uthi #constantly ngoba uyakhonza njengamanje inkonzo yenze senethula umgcotshwakazi sukani madoda umgcotshwakazi umfundisi andi kwanyama uba makathathe manje asithathe asibeke asihlephule isinkwa esiyizwi lenkosi nangoke umama uNkwanyana. God bless you. Hallelujah. Good Amen. morning, South Africa. Amen. Asvala mehlo. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before your throne, Almighty God. Engekho sinezabuya ngaphandle kwakho. Siyabonga Baba, siyakudumisa. We exalt your name, O Lord Jesus. Oh, your name is exalted, oh Father God. Baba siyabonga. Umuso ngaka wokuvuswa ekseni lapho besilele singazi noma siyovuka wasivusa ngomsa wakho mangasayo. Sesivukile ke Baba, sesizokudumisa, sesizokukhonza wena wedwa uNkulunkulu inkosi yomhlaba wonke. Usho njalo uJoshua uthi kusasa nizobona umphongolo kaJehova kaNkulunkulu wethu uNkosi yomhlaba wonke. Uyinkosi yomhlaba wonke. Azathi uDavide ungokaJehova umhlaba nokugcwala konke kwawo izwe nabakhileyo kulo. Yena umi ngaphezulu kwezilwandle nemisika. Ubani ongakhuphukela entabeni kaJehova? Bazalwane siyambonga uNkulunkulu ekseni namanje ke ake sifunde ke izwi lenkosi la namhlanje Jeremiah chapter 50 verse 33 esiqhubekisa sifike ku 36. Jeremiah chapter 50 from verse 33. Usho kanje uJehova Sebaoth uthi abantwana bakaIsrayeli nabantwana bakwaJuda bacindezelwe kanye bonke ababathumbileyo bababamba abavumi ukuba bahambe, kepha umkhululi wabo unamandla nguJehova Sebaoth igama lakhe. Uyakumela nokumela uyakumela nokumela indaba yabo ukuba aphumuze umhlaba anyakazise abakhileyo eBhabheli. Verse 35. Makufike inkemba phezu kwamakhaleti usho uJehova naphezu kwabakhileyo eBhabheli naphezu kwezikhulu zalo naphezu kwezihlakaniphi zalo. Inkemba ifike naphezu kwabaprofeti bamanga babe yiziwula. Inkemba ifike phezu kwamaqhawe alo aphele amandla. Hallelujah bazalwane. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo namanje ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Bazalwane la namhlanje uNkulunkulu uzokhulula abantu. Kade wawubophekile yonke leminyaka abanye sebeze baguga becindezelwe bethunjiwe bemoshiwe, kodwa namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuzobakhulula. Amen. Uthi abantwana bakwaIsrayeli nabakwaJuda
bacindezelwe kanye kanye. Bonke ababathumbileyo bababamba, abavumi ukuba bahambe. Kade wawufuna ukhwishiza, ufuna ukuphuma kulesi sono, akuphumeki, ubanjiwe, ucindezelwe, uthunjiwe, awukwazi ngisho ukunyakaza. Ulokhu usho njalo nje uthi sengizobuyela utshwala. Uyabonakala futhi usiyaphuza. Ukubiyeke kuphele 3 months uyabonakala futhi back to square one. Sengizokuyeka ukubhema. Uyabonakala futhi usuyabhema. Uba uthunjiwe, ubanjiwe, nabakubambile bakucindezela, abafuna ukukudedela. Kunini wawusho uthi sengikhathele, senginey'ngane ey'ntathu, different fathers. Hayi, kulonyaka nje ngiyahlukana nje nendaba yomjolo, ngizohlala uNkulunkulu azanginikeza indoda engizoshada nayo. Uyabonakala futhi uwe lo usukhulelwe, kanti kade utheni last year, usukhulelwe futhi ingane kababa ka4. Ubanjiwe, awuzenzi. Bonke laba engibabalayo akuveli kubona, i-character yabo iyafuna ukuyeka. Kodwa nampa laba abakubambile, nampa laba abakuthumbile, awuziyelanga willingly ukuyofunda ukubhema, awuyanga willingly ukophuza, awuyanga willingly ukoqoma uzuquleke. Kodwa khona laba abafike bakecaptureisha, basusumba nawe, bayokuvalela, bakucindezela. Uyafuna ukuphuma, akusaphumeki. Usaba sathe, hayi akwenzeki lutho. Kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu ufuna ukukusiza, uNkulunkulu ufuna ukukhawukela. Ngiyathanda ke ukuthi ke uverse 35 uverse 34 uthi kepha umkhululi wabo unamandla, nguJehova Sebawothi igama lakhe. Uyakumela nokumela indaba yakho ukuba aphumuze umhlaba, anyakazise abakhile eBhabheli. Hayibo, ukhona umkhululi ekseni ogama linguJesu. Unamandla, akasiye nje umkhululi gcine lapho. Uthe umkhululi unepower over everything. Njengoba umhlaba ungowakhe nokugcwala konke kwawo, izwe nabakhileyo, yena umi ngaphezulu kwemsingi, unamandla okukukhulula. Uvula izandla, ufuna ukukhulula abantu nasekuseni. Baba wawuthakatha, nawe awusathandi ngempela. Usuzuyisho lo wena uthi hayi ke ngizothini ke mina bakuthiwa ngumthakatha. Usho wazi kahle ukuthi verse uyakwenza. Awuzenzi, uthunjiwe. Kwakuze kuthiwe eqala hawu sibani bamshaya uhlaka. Hayi noma engasafuni ukuthatha, buku seguge kanjani, buku segula kanjani. Kodwa hayi cha shame, hayi ngeke. Uyabonakala ehamba ebusuku. Awuzenzi, yilabo abakuthumbile. Bathi mebethi do this, ufuneka wenze lento. Uyathanda uthande, awukwazi ukunqaba ngoba uthunjiwe, ucindezelwe, ubanjiwe. Akanandaba usathana ukuthi usugugile, akanandaba ukuthi usuyagula, uyakwenzisa. Okubona umuntu ngisho esekusela umndondo, uthi uyaye esibhedlela, uthi mntaka baba thatha uJesu. Utshontsha izulu mntaka baba, nanti izulu lithathe ngoba asazi ukuthi kuzokwenzakalani kusasa. Ngizobona kusazocabanga. Hawu, usazocabanga. Ukufa sekunuka emakhaleni. Usazobona. Mntaka baba, awuzenzi, ubanjiwe. Uthunjiwe, ucindezelwe. Usuqhaqhazela nezwi lingasaphumi kahle, kodwa ufuna ukuthatha uJesu. Wenzani uJesu lenembi kangaka empilweni yakho? Ngoba uJesu wakufela esiphambanweni, wadela ubukhosi bakhe, wehla wayimbunqanisa, wehla waze waba ngangeconsi, wawuhlala esibelethweni sikaMaria. uNkulunkulu wonke umdali wezulu nomhlaba wayiskwiza waze waba ngangeconsi, ngoba nje ufuna ukuzofela wena ukuthi akuresquishe emandleni obumnyama. Kodwa still
sewakwenza okuqeda umsebenzi ngisho negama lakho wazi waliloba ukuthi noSibanibani noMamthethwa ngizomkhulula noMboyizana ngizomkhulula noThobo ngizomkhulula usethi wathikha bonke sebekhululekile wena awufuni ukuvuma akafuni into eziningi zakho akabambi umuntu ngenkani akawona umbuso wobu lento yenzayo lesisono ohleli kuso awuziyelanga kusona wathunjwa uSathane so uJesu kena uyi-opposition party kaSathane yena ucela kuwena uthi woza kimi nemthwalo wakho noma ngabe ukusinda kangakanani uginqele kimi ngoba mina ngiyakhathalela uzofumana impumuzo kimi ijoka lami lilula nomthwalo wami awunzima hayi ngizobona hayi nami ngiyakholwa ngendlela hey phuma endleleni yakho manje awuboni ukuthi umhlaba ujikile amen uhlele endlini nje uyathanda awukwazi ukuya ezitolo awukwazi ukuya emsebenzini awukwazi ukuya esontweni awukwazi ukuyaphi awuboni ngani ukuthi umhlaba ujikile ulokuthi hayi ayikho into ozoyibona bona manje nangu umkhululi usefikile onamandla okukutakula sonke satakula takababa sasinge nje usibona namhlanje nathi sasi abantwana bolaka asho njalo baColossians chapter 2 usasa abantwana bolaka abantwana bokungalaleli seza nathi sihamba ngeenkanuko zalelizwe kodwa uJesu wazesimangaliso ngokuvuma nje ngomlomo uzathi encwadi yesambulo athi uJesu bheka ngimi eminyango ngqongqotha Revelation chapter 3 verse 20 uthi bheka ngimi eminyango ngingqongqoza umuntu evula ngizongena ngihlale naye ngidle naye uyangqongqoza kumanje uyafuna ukungena uwe ongafuni ukumvulela mntaka baba yazi umkhumbuzo obhusha baqala wayehamba umama noma ingane ithwele ubheseni wenyama nami ngake ngakwenza ngisemncane hamba ungqongqoza yesinya uthanda uthi nangu ubhusha ogixayo bese bathi ngena abanye bathi hayi siyabonga hayi inyama yakhe izacile bakayibona nokuyibona kodwa sebethi nje inyama yakhe izacile kodwa bese kubakhona bathi ngena nalaba bathi ngena uyoyitatulula one by one imbengo uyibeke eceleni yayisabiza ufagolweni abanye abawazi ufagolweni 25 cents masutsho ngemali yamanje uyitatulula uzufike ekugcineni kwebheseni athi umuntu ayisiyabonga mntanami imali asinayo buka nje umsebenzi ongako siwenzile sasingadinwa wawungathi uma usuyithatha uthi ngulukuhlu kubheseni wawuyibuyisela futhi one by one uyindlale one by one izigcwala ubheseni udlule uye kamakhelwane bathi ngena wawungathi ukuthi hawu nalabo abathengena ngayikhipha yonke bangayithenga uzothi afika uzothi khiphe uqala esithathu athi ngiyathatha beke eceleni lemntanami beke eceleni soku 5 shilling beke eceleni mntanami hawu sekuyishumi imbenge yo4 usuyajabula nawe manje usuyathatha imali ufake esikhwameni usuyahamba namanje uJesu wezinto efanayo uhambe ethi nangu ubhusho kodwa wena ongafuni ukuthi usize awufuni ukuvula inhliziyo awufuni ukuthi umamkele uJesu uthi ngena usho ngaphandle athi sengiyabona ke sengikhetha uJesu ufana laba bathi hayi dlula inyama yakhe izacile hayi sengiyabona sengikhetha uJesu sengihamba ekusomfethu sengiyekelenkeni mfethu sengiyayibona nje sengiphethe iBhayibheli mfethu ayingeke hayibo hamba uyekerekeni wena musukudlala lana isikhathi siphelile thina sibheda kuphi njengoba sisekerekeni ngoba siyafana nabantu lithi izwi lenkosi uqala kokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu wabona muwamkela uNkulunkulu uyahlakanipha yabona njengoba usathi nje awufuni ukuyekerekeni awuhlakaniphile lithi izwi lenkosi ke uNkulunkulu ke uzokwehlisa inkemba phezulu kwabo yes naphezulu kwabakhileyo eBhayibheli naphezulu kwezikhulu zalo naphezulu kwezihlakani ngimthatha thi naphezulu kwezikhulu naphezulu kwezihlakani ngicela ungilalele ngomoya mzalwane wami angikhulumi
ngeBhayibheli la ngempela. Ngikhuluma la ngeBhayibheli ela spiritual. Uthi inkemba ifike naphezulu kwabaprofeti bamanga babe iziwula. Inkemba ifike naphezulu kwamaqhawe alo aphela amandla. Lana sikhuluma ngani labazalwane? Sikhuluma lana ngo-Ephesians chapter 6. U-Ephesians chapter 6 uthi hallelujah. Amen. Uthi u-Ephesians chapter 6 uthi elokugcina abazalwane verse 10. Qinani emandleni ayo amakhulu. Verse 11. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane, ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama. Yabona njengoba sikulombuso lo kukhona nombuso wobumnyama nabanamandla bakhona. Yes, nawo moya bobubi emkhathini. Sikhuluma ngomkhathi la. Asikhulumi ngeBhayibheli such. Sikhuluma ngenkosi yaseBhayibheli uSathane nezikhulu zakhe. Yes, nababusi bomkhathi. Uthi ke ngakho kuhlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu kuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi nalapho senifeze konke nime. Njengamanje bazalwane sibhekene nosuku olubi. Asibambene nababusi nje. It's not about the coronavirus nje kuphela. Kodwa there is a spirit behind this corona. Yes. There is a spirit behind. Okuyisona esenza wabona ukuthi nje ningabe nithathintana. Awuyibuke nje leyo nto. Akube ne distance phakathi kwenu. Awubuke nje awusakwazi ukukhuluma ungafakile imask. Usanitize izandla. Uyabona ukuthi sekungene nemoya la. Akusekona nje ukuthi igama lesifo kuphela. Sekunemoya phakathi esingene. Ngoba asibambene nemoya ombuso. Kodwa nake ngifuna ukukusho kwani ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu abantwana bakwaIsrael nabakwaJuda kanye babanjiwe. Bacindezelwa, bathunjwa. Ngakho ke uNkulunkulu wabo unamandla okubakhulula. Taka baba uthi uyimela nokuyimela indaba yakho. Anyakazisa abakhileyo. Ayike ngithanda mesethi awu unabakhileyo baseBhayibheli naphezulu kwezikhulu zalo naphezulu kwezihlakani uzofaka inkemba uNkulunkulu. Uyabona mntaka baba umuke wathi nje Jesu ngiyakwamukela namhlanje. Hawu uNkulunkulu uzobhekana noSathane, uzobhekana namadimoni akhona ayikhulu nahlakaniphile. Ngoba khona amadimoni ahlakaniphile awisa ngisho umntwana kaNkulunkulu ethumile. Lithi izwi lenkosi nithi seniqede konke, senifeze konke, qede nime. Uyabona ukuthi inkulu indaba lapho. Usumzalwane usugcwaliswe ngamandla kaMoya Ngcwele, usufakaza, usukhuluma ngelimi ezitsha. Kodwa qede ume. Ungawi. Manje ngoba khona lezi hlakaniphi zaseBhayibheli, lezi ezikaSathane, ezihlakaniphile, ezikwazi ukuyengana, zikuyenge zize zikuthole. Uma ungaqapheli, qaphela mntaka baba, qaphela mntaka baba. Manje uma zikwazi ukuyenga abasindisiweyo, how much more ke wena ovela ungazani naJesu? Ayayitamuzela nje. Uthi uyasukuma hlala abasadingi nanokuthi akushaye ngesandla amadimoni. Asevela akukhahlele ngonyaka ubuyele emgodini. Nkosi. Usathi uyatabutabuzela uyaphuma. Uthi Nkosi yami yazi yamnandi indumiso. Hawazi wahlabelela kahle usibanibani. Hawu Nkosi yami wazi wadumisa kahle. Usathi uyabusiseka hela. Wena uyabusiseka nje obuyisona esingaka. Usudlala ngoNkulunkulu wena. Uyamazi lo nkulunkulu lo okhuluma ngaye. Ukhahlela ngonyaka ubuyisele emgodini. Taka baba phuma namhlanje. Ungabisamsaba, ungabisabana ndaba. Ngisho ngathi uyakhahlela zabalaza
ufuna ukuphuma ithi Jesu ngilekelele ngiphumele ngaphandle kade ngihleli kulomgodi sengikhathele ngiyaphuma manje 2020 ngiyaphuma kule quarantine ngiyaphuma akuthi kuphela iquarantine wena ususindisiwe wena usumntwana kaNkulunkulu phuma kule lockout lo lockdown ususindisiwe ngegama lika Jesu uthembekile uJesu ufuna ukukusindisa namhlanje ngoba usho yena la unamandla ufuna uzokukhipha uzoyimela indaba yakho mntaka baba wena nje mawusho ngomlomo wakho uvume ngenhliziyo awuthembekile yena naba nabaprofeti bamanga labakhona abaprofesaya amanga buka nje ukuthi benze njani nje la kuJeremiah mawufunda laphana kuJeremiah chapter 27 uthi manje senginikele onke lawa amazwe esandleni sikaNebukadnezar inkosi yaseBhabheli inceku yami futhi ngiyakumnika izilwane zasendle ukuba zimkhonze zonke izizwe ziyakumkhonza yena nendodana yakhe kuze kufike isikhathi sezwe kuze kufike isikhathi sezwe lakhe izizwe eziningi namakhosi amakhulu babakhonzisa bazalwane lento ekubambile uyuzusho nawe uthi hayi noma wami akwazi washona engashadanga nokhulu wami waze wafa engashadanga nokhulu ozala ukhulu yabona manje uthi lana uNkulunkulu uzonika uNebukadnezar inceku yakhe ukuba abuse ngishilwane zimkhonze noma engasekho indodana yakhe imbuso uIsrael noma na indodana ingasekho umzukulu abusa uIsrael noma na ingasekho umzukulwana abusa uIsrael njengoba kubala nawe ama generations akho nosibani washada wadivorce nosibani noma washada wadivorce nogogo washada wadivorce yonke lonto amandla alenkosi le uNebukadnezar uSathane awanikiwe bazalwane uNkulunkulu uthembekile la uNkulunkulu wayemnikelani uNebukadnezar isitha sikaIsrael amandla ingoku Israel wayonile wathi uNkulunkulu ungazenzeli isithombe esibaziweyo ungabakhonza abanye uNkulunkulu khonza mina ngedwa ngoba uma ukhonza abanye uNkulunkulu bazoba ugibe kuwe ungaganisi ngisho indodana yakho nendodakazi yakho kwalaba abakhonza uNkulunkulu babezizwe ngoba kuzoba ugibe lokho kuwe ngoba uzothi wena angikwenza ukuthi bathi asikwazi thina lokho isiko lithi asenze ukuthi manje niyolokhu niphikisana ukuba ugibe uthi wena ingane iyaphila ingashunqiselwanga bathi bona ingane ngeke iziphile ingashunqiselwa ziningi izinto ezenzakalayo zichathwa inyoni hawe bazalwane inyoni ihleli iphenganeni oh my god kodwa mntaka baba lezi ezethengakaze ikhishwa inyoni nazi ziyaphila nazi seyiganile inyoni kwephi uwe okolalela abaprofeti bamanga uyabachaza la nansi lento yenza uJeremiah wathi uNkulunkulu akazakhele amajoke awagaxa entanyeni uyafika laba profeti bakwaIsrael bayawathatha bayawaphula bathi akabulawe uJeremiah ngoba uzomprofeta amanga uthi uJeremiah uverse 12 ngakhuluma kuSedekiya inkosi yakwaJuda njengawo onke lawa amazwi ngathi bekani izintamo zenu phansi kwejoka lenkosi yaseBhabheli nikhonze yona nabantu bayo niphile niyakufelana wena nabantu bakho ngenkemba nangendlala nangesifo njengalokhu uJehova ekhulumile ngesizwe esingayi ukukhonza inkosi yaseBhabheli na ningawalaleli amazwi abaprofeti ababesho kini ukuthi anikuyikhonza inkosi yaseBhabheli ngokuba abaprofeti amanga kini ngokuba angibathumanga
usho uJehova baprofeta amanga ngegama lami ukuze nginixoshe niphele nina nabaprofeti abaprofeta kini kuze kube namhlanje ufike kube khona umprofeti kaNkulunkulu kube khona umprofeti wamanga. Umprofeti wamanga uphikisana nento uNkulunkulu ayishilo athi uNkulunkulu hambani niyokhonza wayebathesta efuna ukubakhombisa ukuthi mina ngiuNkulunkulu nginganika nombani ukukhosi bazalwane uNkulunkulu beka amakhosi adiliza amakhosi. Yes. Usho uthi inceku yakhe angaba inceku yakhe kanjani uNebukadnezar eyisitha sika Israel ingoba wayefuna ukukhombisa uIsrael ukuthi yabona amaniganga mina ngathatha ngishabe ezizwe kwasanani uyihlo wenu Abraham wayo wabezizwe ekhonza izithixo eUre lamakhaledi ngaqala ngaye ngifuna ukwenza isizwe sami esizolalela mina manje mangasafuni ke awuthi nginishaye ngale nkosi and bathi asilapho uNkulunkulu akayishongo lento abaprofeti bethu beprofeta amanga uthi uNkulunkulu sukuma ke Jeremiah hamba wena zakhela ijoka uligaxe entanyeni uthi uNkulunkulu niyabona ke njengoba sebebulele babahlephulela akhe ijoka ngobe lezinkuni ngizobagaxa ijoka lensimbi ke manje. Hey bazalwane uzokudedela uNkulunkulu yabona lenkani yakho dasiyeke ngoJesu idlozi labelungu hayi thina ke simkhonza mntaka baba boleyo nkani yakho awusezo ukuthwala ijoke lezinkulu uzothwala ijoke lensimbi. So yeka ukuphikisana noNkulunkulu hayi nami ngisindisiwe ngendlela ayikho indlela yomuntu yini indlela yensindiso uJesu kuphela ayikho enye uthi uJesu okholwa yimi njengokusho kombhalo. Yes. Hayi okholwa yimi njengokusho kwesonto lakhe okholwa yimi njengokusho kwakhe no yini indlela uJesu kuphela uthi mina Jesu ngiyindlela neqiniso akekho ozoza kubaba ngaphandle kwami. Bazalwane sizongena ngoJesu angikhathali ngisho ngazi uthi hayi mina ngeke ngikhonze unyana ekhona utata hawu ngeke mina ngizawukhonza utata hey wena mfana awunibizela utatakho lalela ayikho indaba katatakho la uNkulunkulu uzobehlela esihlalweni sakhe sobukhosi. Yes. Athi uJesu omemnyango othi bheka ngimi emnyango uyena ozomemnyango angenise abangenayo abangeniswayo abangangeniswa athi hamba uyekhona khona ukhala nokugedla kwamazeni. Yabona mntaka baba awushintsha ingqondo yakho manje lalela lokho okubhalwe umbhalo lathatha uJesu uyeke indlela yakho khohlwe indaba otatakho nonyana thatha uJesu unyana kaNkulunkulu munye uthi uJesu uthi ulithizwe lenkosi okholwa indodana uJohn 3 verse 36 okholwa indodana unokuphila okuphakade. Yes. Bese lithi kepha ongakholwa indodana kayi kubona ukuphila kepha intukuthelo kaJehova ihlezi phezulu kwakho. Uyofanini ulele nantukuthelo kaJehova uhleli nantukuthelo kaJehova uyahamba nantukuthelo kaJehova uyagijima nantukuthelo uyasebenza uyaayina nantukuthelo kaJehova awumntaka baba ngoze kube yini ihlezi phezulu kwakho. Thatha uJesu namhlanje kholwa indodana kaNkulunkulu enguKristu Jesu ake utry nje uthi Jesu ngiyakwamkela njengenkosi nomsindisi awungikhulule kade ngithunjiwe kade ngiboshiwe kade ngicindezelwe ngizwile ukuthi wena unamandla okungikhulula njoba wawusho kubantwana bakwaIsrael uzokukhulula uJesu inkosi ikubusise. Hallelujah. Ake sikhuleke kanye nawe lapho ekhaya kunesicelo naso. Yes, unami udinga uJesu enhlizweni yakho uyamdinga ubangene kuwe angangena kumanje lithi isu lenkosi bheka ngimemnyango uyangqongqoza uma kukhona ozwa isu lami avule uthi ngiyangena ngihle naye uJesu ufuna ukungena adle nawe kuma problems akho akukhiphe uphume emgodini uma sekubiza emgodini uzophuma emgodini lo mgodi ofakwe kuwo isitha uzophuma uyaphuma uma uke wathi uyanquma phakathi kwakho wenza isinqumo enhlizweni yakho uJesu uzokunikeza amandla
ngoba lithi izwi lenkosi encwadini kaJohn 1:12 laba bamemukela wabapha amandla okuba baba abantwana bakaNkulunkulu. Kunamandla wathola uma uthatha isinqumo. Uma uthatha isinqumo uyawathola lamandla amangalisayo. Ungephula amajoke esitha, ungaphula wonke amakatanga ephuka ngoba kusewona wakhe amandla, sengawakhe amandla asebenzayo. Manje enza ukuthi ngisho noma bekukhona amaphoyisa ebegade yes esitha obumnyama ebegadile mase uqhamuka ukufana inkazimulo maqeda nokuqhamuke zonke izibopho wena ukhululeke. Ngakho ngicela ukuthandazane nawe ubeke isandla enhlizweni yakho ukuthi Jesu ngene enhlizweni yami, usho ukuthi ngene ubuse Yesu uhlale enhlizweni yami ungithathele zonke izono zami. Yes, ngiyavuma ngisona angikukhonzanga kahle kodwa manje ngithatha isinqumo sokuthi ngizokulandela kusukela namhlanje kuze kube phakade. Ngiyaphuma kule lockdown, ngiphuma senginawe ngegama likaJesu. Baba, siyabonga izwi lakho, siyabonga wena mdala wezinsuku, siyabonga wena omuhle. Uyamthinta nami umntwana wakho esekhaya, nangomunye uyagula, ngibeka isandla by faith phezu kwempilo yakhe ukuba uzosukuma, uzovuka kulolu kuko alele kulona namhlanje ngegama likaJesu. Nangu lo wayami akalali ebusuku uphathwa imoya, ngithi wena ngegama likaJesu phuma, awunandawo kule mzimba, phuma kule mzimba. Uhlala uyangena uJesu namhlanje, ngeke uphinde uhlale kulo mzimba. Out ngegama likaJesu, ngeke uphinde uhlale. Baba, siyabonga wena uthembekile, akekho omunye ofana nawe. Ngegama lenkosi uJesu uthembekile Baba, akekho ofaniswa nawe. In Jesus' mighty name, hallelujah, amen. Amen. Siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ningakhohlwa nje bese ngishilo abasabani ukuthi nithande i-page lethu. So phinde futhi sibe khona ke ngesonto elizayo ngo-8:00. #glorify Jesus. #constantly. Amen. #take 5. Amen. God bless you. Amen.